Anginibingelele babukeli enhla nasezantsi umhlaba wonke nezinkalo zonke nala nje ongibukela khona ikhosomba lakho nalo ngiyalihlonipha kungaba lime kanjani noma ngabe likanjani. Ngifuna ukuthi namhlanje njengoba kuyi-heritage Nkosi yami kuwona wonke umuntu ngimvisela nje intambama ke enhle nentambama ehlobile ngoba sekuyilesikhathi. Nami ke babukeli Nkosi yami sengikhona sengiyatholakala sengibuyile bengithe ngizoyinikeza nje insukwana bengingekho ke babukeli kukhona nje bengisawukwenza obekusadinga odokotela laba be-medical so ke kwenzekile kuhambe kahle kakhulu ngiyababonga futhi nabo kakhulu nje ngendlela abangisize ngayo ngiyababonga ngibabongile namanje ngisazobabonga kakhulu ngesenzo nje sabo abangenzele sona bangisize kakhulu lapha e-Mediclinic la ebengikhona bangisize kakhulu ngihlale khona isikhathi esingange-3 weeks bangisize kakhulu kwenzeke kahle kakhulu konke kuhambe kahle namanje ngisababonga phinde ngithi ngibonga nje no sister akade bengisiza bengilekelela ngiyakhumbula nje kunosisi lapha obengisiza kakhulu behlele eduzane kwami elwengibuzile ethi hey babudlamini Mashoba ungwakashoba ngiyabonga kakhulu Mashoba ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise anenzele konke ngeke kugcine la ekutheni ngiyabonga nje ngeke kugcine la kodwa nje okwamanje ngifuna ukuthi nje ngiyabonga amagalelo wenu ngwabonile kwenzeke kahle kakhulu kuhambe kahle kakhulu ngiyabonga nokuyinikela nje nasekutheni niziphe isikhathi sami. Yes nabanye ke Nkosi yami kade befika bethi hayi ngathi ubani lo ngathi ubani ithe Nkosi yami bakithi hayi yenzani umsebenzi wenu ngiyabonga nje kakhulu i-Mediclinic yalapha eNewcastle ngosizo engisize ngalo kakhulu sengiluleme sengikhona operation ade ngiyoyenza ihambe kahle kakhulu sengingaphandle nakade befika ke lapha ekhaya bengangitholi Nkosi yami ngiyababonga kakhulu ekutheni balobe bekezelile ngiyabonga kakhulu nakusasa ningadinwa namanje futhi ningadinwa niphile phela 073 219 664 siyabonga.